Sinibingelele sinamukele bantwana bekhehla. Umkhulu nogada lo. Uma uthi uyaqala ungena kuleli khasi, ngizocela ukuthi ulike uphinde usubscribe ukuze next time masiphinde si-upload stuff ukwazi ukuthi unotify-ke lapho ngakwena. Nginothisile ukuthi abantu abaningi bayayithanda i-content yethu, so ngizozama ukuthi ngithi ukuqinisa isandla lapha ey'ndukwini because uma abantu bethanda ukwazi befuna ukuba nolwazi akufanele bancishe ulwazi. Ngizocela bafowethu umuntu uma esuke efaka i-order akenze sure ukuthi impahla uyayi-collector because igcina ibuya la kumina. For instance kunephasela elingalandwanga eligcine libuyile la kumina, so umuntu onenkinga yephasela ukuthi alifikanga kuyena, please bafowethu ngicela abuye kumina so that ngizokwazi ukuthi ngimlokhuzele ngimsendele iphasela lakhe because angifuni kube nomuntu okuthiwa ekugcineni kunezinto angayitholanga kodwa ekubeni inkanyiso eyikhiphile. Okay, namhlanje ngizoninikeza induku enhle kakhulu okuyinduku yokulwa nezitha. Hence siphethe nasi isikhali. Silwa nezitha, silwa nemimoya emibi, silwa nabantu abakugadlayo, abantu abakuthumela ngey'bhobo, abantu abakhuluma kabi, sizolwa nalabantu abakanjalo. Okay, ake senze kanjena iy'ngane zakwethu, siney'nduku ezizoyidinga makhosi ukuze sikwazi ukufeza lo msebenzi. Induku yakho yokuqala nansi. Thola umthunyelo. Umthunyelo uzosisiza ekuthenini sikwazi ukuthuma le nduku yethu ngoba sifuna ukuyithuma le nduku njengoba beyithuma nabo iy'nduku ziza ngakuwena. Nathi-ke sifuna ukuyithuma le ibheke ngakubona. Thola umthunyelo, number 1. Number 2, thola uhlaba yihlangene. Hlaba yihlangene impande le. Hlaba yihlangene impande yakhe. Thola yona. Uma ungenayo uhlaba yihlangene faka umahlaba ekufeni. Number 3, induku yethu ngoba sifuna ukuthi zibahlabe lezi induku labantu abasikhuluma kabi noma abasigadlayo abasithumelela ngemithi emibi. Induku eyi-serious lezi bafowethu, le nduku engininika yona i-serious kakhulu, unganganaka nje wena. Bese ufaka uzangume, impande. Induku enhle kakhulu-ke lena ekugqilazeni izitha, ikakhulukazi laba abasuke belapha bekhuluma ngegama lakho belikhuluma kabi. Number 4, uzofaka umathinta. Umathinta-ke lola, uzofaka umathinta, elinye igama lakhe bathi umkhonto kaShaka. Sesenzela noma ubani othinta iy'nduku ezimbi bese biza igama lakho. Uzobe sewungitholela-ke nawuloshuni. Umsila kaXamu lo, ukuthi uXamu omncane-ke lo undweshe. Wena-ke uzothola ongawuthola, uthole umsila wakhe. Uzodinga wona, ufake kule staff sakho. Bese uthatha nawo loshuni. Uzothatha uphondo lakho lwenyathi uma unalo bafowethu, ngicabanga ukuthi ngizwa kahle. Uma unalo uphondo lwenyathi uzofaka lona. Le nduku izomsiza umuntu oney'bhobo, umuntu onamahlaba, umuntu onomzimba obuhlungu othunyelwa ngabantu iy'nduku, umuntu ogidagidwa zilwane ebusuku nemini, umuntu odovadova zibhoki. Nansi induku madoda. Uma ukuthi awunayo uphondo lwenyathi, thatha olwenkomo. Sebenzisa uphondo lwenkomo. Uzolenze njani? Uzoliphala. Ngiphala kanje uzothole i-dust yakhona noma imvutho yakhona. Uzohlanganisa le staff sakho bese uyasiqula. Siqule sibe fine. Uma sesi-fine usuzothola isitsha. Uzothola isitsha sensimbi noma udengezi lakho olisebenzayo ukuncinda. Uzobe sewuvuthuzela lo muthi ngaphezulu. Mina owami nawo sewuhlangene yabo. Yiwo lo usuyimvuthu ngendlela efanele ube yiyona. Nawe uzokwenza istaff esikanje. Uzobe sewuvuthuzela lento le elokhuzeni esitsheni sakho ozobe usishisa. Bese ubeka kanje lo mmese wakho. Lesikhathi kushunqa lamakhubalo owathelela, lesikhathi eshunqa lamakhubalo lawo. Uyakhuluma nawo wonke umuntu oza kabi kuwena, umuntu okulandela kabi, umuntu okuthumelela ngemithi emibi. Uyamqalekisa ukuthi lezo zinto ay'fisayo kuwena azenzeke kuyena. Bantwana bakwethu, le nduku ngendlela e-serious ngayo ama-result angakuthusa sometimes because induku isebenza ngemfihlo, kuya ngokuthi
umuntu yini abekufisela yona. But if wazi ukuthi unabantu abakulandelayo abayizitha kona, le nto izokusiza kakhulu. Ngizocela abantwana bakwethu awulisebenzise igama lomuntu, awubize igama lomuntu. Into oyenzayo udibanisa lezi nduku ngendlela, ukhulume uqalekise umuntu okulandelayo, noma ngabe uyamazi noma awumazi, uyamqalekisa kuphela wena egameni lamakhubalo. Bafowethu ngicabanga ukuthi izobasiza abantu abaningi le nduku, because nabantu ebebekhala ngendaba yokuthi umkhulu akasayisendi induku noma akasayifaki induku. Yiyo-ke induku bafowethu, nami ngibuye ngibe umuntu obabhizanyana kancane, so ithuba engilitholanga ngizolisebenzisa ekutheni sishere ulwazi. Sidlulisa ukubonga kakhulu kubantu sebesisaphothile kusuka siqala le ndlela yethu, ukhomba ukuthi umsebenzi wethu abantu bayawuthanda, noma izinto esiy'fundisa abantu bayay'thanda. Akukho nje engingakusho ey'ngane zakwethu, yiyo induku le eyokwazi ukuthi ulwe nabantu abasuke bekugadla, noma ngabe semsebenzini noma ngabe ikuphi, abantu abasuke bekugadla. Khumbula ngithe umthunyelwa, ngathi uzangume. Uma ungenayo uzangume, thatha usilepe. Uma ungenayo uzangume, usilepe umuthi wabeSuthu, bese ufaka uhlaba yihlangene. Uma ungenayo uhlaba yihlangene, faka umahlaba ekufeni, remember. Bese uzofaka umkhonto kaShaka. Umkhonto kaShaka kuyaphoqa ukuthi ufake wona umathinta. Kodwa uma ukuthi awunayo ngempela umkhonto kaShaka, thola umakoti egoyile, udabula amafu, lo muntu ogoqe kanje, kunomuntu ogoqe kanje, ufike uphendukela phansi, sithi udabula amafu or umakoti egoyile. Thola lowo muthi lo, uzokusiza kakhulu. Ebese kuzoba uphondo lwakho ozoluphala, ufake ndawonye lezi zinto, bese kuba ummese wakho. Mind ummese wakho awube musha, noma kube ummese engingeke nisawusebenzisa ekhaya. Uzothi uma usukwenzile-ke lokho waqeda, bese uthatha lo mmese uyowuhlaba ezaleni. Ezaleni la nichitha khona umlotha. If kuwukuthi awunalo izala, mhlawumbe indawo enihlala kuyona anibasi, thola isihlahla noma yisiphi isihlahla esisegcekeni, ufike uhlabe khona lowo mmese lowo, uwuyeke for 3 days, then usungawuthatha uwubeke somewhere la uhlala khona, ongeke usasetshenziswa umuntu. Angivalelanga mzakwethu. Sizobona evidiyweni elandelayo ezinye izinto, because kufanele ngizame ukuseva isikhathi, singagcini sesinevidiyo ende ebanga isicelo. Thokoza bantwana bekhehla.